Kuyabanda ekhaya sobuya nini oh daliwa ndagodola lokhu ungijwayela kabi yona Tshepang, yona Tshepang, yini lento engizwa ngabantu? Hayibo, ngani manje isikole? Yini lento engizwa ngabantu ukuthi wena uthi mina sesibhedlela abantu baloko bakuphi imali? Oh, eish, explainele school, ngazi ngitheni mina school. Eish, school, azange ngithi ulele esibhedlela mina. School, ngazi ngitheni, thi explain kamnandi. Ya, ngithe mina ebantwaneni besikole umamami usesibhedlela. Bona bacabanga ukuthi wena ulele esibhedlela and mina ngichaza ukuthi umamami usesibhedlela usebenza esibhedlela. Hawu sengimangele phela ngithi yazingenela esikolweni ngizokucela laphaya. Basho ukuthi yo mama Tshepang, I wonder unjani, uso right. Noma ngi-right uyokwenzani? Angiguli mos mina. Kanti wena uhamba utshela abantu ukuthi esibhedlela. Asikisi isikole. Beke ngize ngene mara sikole nale sikole if azangicamba amanga. Hawu ngijwayela kabi straight. Hawu phela ngithi ngiyazingenela esikoleni ngiyocela amakhabishi mina. Bangisho yo mata sowunjani sowunjani. Cabanga ngathi bengigula mina. Hawu bofunda ukukhuluma ngelinye ilanga ungathi sesibhedlela kuphela. Ubatshele ukuthi umama umsebenza esibhedlela. Hawu suka madoda. Asikisi nesikole. Asikisa mbhandishi.